ngiphathe ehlele mengitshela ukuthi yindaba ngibone ukuthi uThabile ukhuluma ngayo Sandile. Thatha indaba zethu uphathe ohlelo. Njalo mengabe sikhuluma ngezindaba zethu zasekamereni. Usho exactly izinto uSandile azenzayo. Oh, okay. Yes, kunjalo. Oh, kushuthi wena unako ukukhuluma izinto ozenziwa uSandile nosisi wakho omncane. Asheshe silungise mfowethu lento. Angihlangani noThabile mina. Angihlangani futhi naleyo ngane. Angiyazi. Angaze ngenze ucansi naleyo ngane. Ngingayenzani le yangane? Ngavele ngiphula amanyonga le yangane. Incane kakhulu le yangane. Ufuna ngiboshwe? Okay. If usho njalo ukuthi nohlangani yazi ngizobe sane ngimtshela uThabile asikhiphe lesisu lesi. Asikhiphe wena ngithi vela uhlangani. Uyazibona ukuthi khona lento ebhemile. Ngizomtshela ukuthi nje asikhiphe isisu uphele ngaleso lesi. Wena udliwa ngokhona lento oyidlayo. Ayikho into engiyidlayo. Ikhishwelani ngane manje isisu sikhishwelani? Uhlangana ngoba wena uthe uhlangani noThabile. Yini manje sikwenza ukuthi uyibuze ukuthi sikhishwelani? Manje mase ufuna ukubulala umphefumulo ongenaqala uthi akwenze njani? Uthi angithini? Siphinde sikubingelele kwi-episode yanamhlanje yohlelo silungisa umjolo. Uyazi ukuthi ithola khona la kwi-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Ungakhohlwa usubscribe, ulike, uphinde ushare le channel to abangani bakho, ihlobo kanjalo nabo bonke abantu osondelene nabo. While we are doing that, ungakhohlwa ukuthi ke you can get an exclusive content ngokuthi ube i-member yayo le channel, ube i-membership yayo le channel. Wazi kabanzi ukuthi ke ukwazi ukuthola kuqala before abanye bathole i-content esiyidropayo kuyona le channel. Kwama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Ake sicheke ukuthi namhlanje sicheke umjolo wabani and uhamba kanjani, yini edinga ukuthi ilungiswe kona. I-email ongayithumela nami ukuthi uneyinkinga zomjolo, umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Ongiphelezele sibone ukuthi sicheke indaba kabani namhlanje and silungisa phi namhlanje. Sanibonani babukele emakhaya. Igama lami nguZamanzi Mande, ngineminyaka e24. Ngiqhamuka eNtuzuma. Isizathu sokuthi ngibhalele le show le ukuthi isoka lami leminyaka lingiphoxe kakhulu, so ngifuna ukuzothola iqiniso kulona. And ngiyathemba ukuthi le show le izongisiza ukuthi ngilithole iqiniso. Uyalazi ke lolu hlelo silibiza ngokuthi silungisa umjolo. Igama lami ngingudlala Matifana. Uyakhumbula kade siqala ishow ukuthi sikukhumbuzele izinto okumele uzenze ukuze ube ingxenye le show. Ya subscribe to the channel Umjolo Show khona uzohlala updated ukuthi kwenzakalani ngawo nanoma manje siposta noma yipi content ukwazi ukuthi uyithola. Akugcine ke lapho ungaba futhi member yayi channel ngokuthi ujoin membership. Lokho kuzokusiza ukuthi ukwazi ukuthola an exclusive content ukwazi ukuthi uyithole kuqala lapho abanye abantu bengakakwazi ukuthi bayithole. Ngaphinda futhi ushare yona le channel, phinde futhi ulike, uphinde futhi comment just to engage with us. Sazi ukuthi kahle kahle ngempela uthini ukuphawula kwakho when it comes to ishow. Njengenjwayelo mase sihleli kanje suke sekukhona umuntu esuke sikhuluma naye sizobheka phela ukuthi yini la dinga ukuthi ilungiswe emjolweni wabo njengoba negama lizisho ukuthi silungisa umjolo. Sekhona umfowethu sokhuluma naye namhlanje. Mfethu kuhamba kanjani? Ngiyaphila mfethu njani? Mfethu ukukhala kusisi. Nazo. Thina sitheme abe sithole i-email lapha kumjoloshow@gmail.com. Salitomula le ethinta wena and salithola igama lakho. But umbukelo obukayo njengamanje akakwazi mfethu. Awuyi-introduce ethu ababukeli ubalo sinayo. Sanibonani babukele emakhaya. Igama lami uSandile wakamlotshwa eintabeni zasengolweni phansi koPotchefstroom. Okay. Bese siyajabula ukuthi sibe nawe namhlanje nanokuthi nje uhloniphe mengabe uthola i-call yethu ukuthi uyadingeka la kwishow uzolungisa umjolo wakho ufike mathupha mfethu. Njengoba negama lizisho silungisa umjolo. Hamba kanjani umjolo wakho? So far so good mfowethu. Yonke into ihamba kahle. Singakanani isikhathi unomama wekhaya? Umama wekhaya sesiqede ngicabanga ukuthi iminyaka engaphezulu kwa5 manje. Phelile 5 years. Awuphelile 5 years. Kulo 5 years niyashibilika yonke into ihamba kahle. Thebelele. Pho mhlawumbe umunye umuntu angayibuza ukuthi mawukuthi yonke into ikuthebelele yonke into ihamba kahle kungani unathi la namhlanje? Yazi ke mfowethu nami ke into le engifisa ukuyazi kahle ukuthi why ngila ngoba nama ngingakabi nolwazi. So perfect yonke indawo nje ngokubuka kwakho awuboni maphutha. Mina nje nemamazi lami yonke into ihamba kahle. So noma yini ke afika la yisho mama uzokwazi ukuthi umlalele ukuthi
ufuna ukuthini because kuyenzeka mfethu amaphutha enzeke singaboni thina but abanye abantu babone. Yeah. Sesithi khona into enjalo ke emjoleni wakho uzokwazi ukuthi umnikeze isikhathi sokuthi umlalele umama umuze ufuna ukuthini kuwena and u-understand noma yena azobe ekhuluma nawe. Enye yama-rules zethu leyo ukuthi uma enenkinga noma nami nginenkinga sihlale phansi sibonisane. Perfect. Ngizomlalela nje. Hayi ngoba ke umjolo wenu mfethu uright kakhulu uhamba ube nama-rules eniwenzayo eniyiphilisa ngawo. Yeah. So njengoba ubona ke la sinesimo esisebenzisana nayo okuyiyona yenza isiqiniseko sokuthi noma kwenzakalani but anilwi imoya yenu noma iphakama but siyakwazi ukuthi sinehlise nidambe ngoba ekugcineni kumele nihambe la isixazululo sikhona. Yes. So wena mfokamlotshwa awuredi ukuthi uhambe la umbonile umama noma afike la wazi ukuthi ngempela ufuna ukuthini kuwena. Mfowethu hayi mongase kuthiwa mbizi kwamanje hayi ngingakujabulela lokho. Njengoba uzwa-ke mbukeli umfokamlotshwa uthi yonke into ismooth othandeni labo yonke into ihamba kahle uyayibuza uyayiphendula ukuthi kungani nathi la kuhlelo silungisa umjolo. Ungabisayibuza-ke nawe kakhulu ngoba we about to find out njengamanje ukuthi yini emlethela. Ithimu yethu esisebenzisana naye izohamba kuyolanda udadewethu just ukuze ukuthi umfokamlotshwa kungani nathi la namhlanje. Oh, sithando sami. Oh, ba. Dadewethu Yebo. kunjani? Ngiyaphila njani? Siyaphila kakhulu. Siyajabula ukuthi awusibhalele kwishow ungagcini ngokusibhalela nje kodwa uphinde ufike ukuthi nizokhuluma nomfowethu udaba lolu obona ukuthi kufanele nilikhulume. Sena-ke uma besikhuluma naye cha yena akayiboni into wrong noma edinga ukulungiswa kwi-relationship yenu kangangokuba uyamangala ukuthi kungani la namhlanje. So sokunikeza-ke opportunity yokuthi ukhulume naye umchazele ukuthi kahle kahle yini amanzi abela namhlanje. Okay, ngiyabonga mphathi wohlelo. Sandile isizathu sokuthi ngibize la namhlanje ukuthi kunento engiyitholile and lento le ayingihleli kahle emoyeni. Yeah, man. Emva kwesikhathi esingaka mina nawe sithandane. Hawu. Kodwa wena usukwazi ukungiphoxa kangaka. Sandile kwenzakalani phakathi kwakho noThabile? Phakathi kwami noThabile. Yes. Hayi uThabile nje ngazi ukuthi usibari wami udadweni omncane. Kwaphela lapho Hayi ngazi lapha impela kwenze njani? ukuthi kunento engiyitholile Yeah. ukuthi wena noThabile ngiyajola. Into oyitholile noma into oyizwile? Into engiyitholile. Wazibonela. Angiyibonelanga. Uyithatha phi indaba engaka ngoba ingane phela lesikhuluma ngayo. Hayi ingane encane futhi kwawena ikulami ngishukwelami. So ungangicabangela into enjalo kodwa sithanda sami. Hawu. Angiyibona into ehlekisayo la. Hawu madoda. Yazi umuntu userious ngempela ayakhuluma kwenze njani? Ngiserious vela ubonini wena ukuthi mina ngiserious. Hayi ngeke ngikuthathe serious ngoba manje le ndaba oqhamuka nayo manje iyangidida. Sandile kumele ukwazi ukuthi mina noThabile ayikho into esingayikhuluma. Yeah. Akonke sekukhuluma la uthando lwethu izinto esizenzayo siyakhuluma sinayo uThabile. Uyazi mina sithandwa sami bengithi njengoba ungilethela ama-camera kuhle kunjena uzongitshela indaba ezimnandi mhlawumbe surprise thizeni kahle kahle kwenzakalani hambani la kuwena? Vele ngisurprise engizokutshela wena futhi kuwena kusoze kube surprise ngoba Yeah. isigaxa sendaba engisitholile ukuthi wena utshela noThabile. Hayi iyanyukela le ndaba. Yes iyanyukela vele. So manje ubona ukuthi ngibizela abafowethu nama-camera mangaka uzongibizela le ndaba le bekuhlulwa yini ukuthi mhlawumbe endlini sixoxe sikhulume because izolo besi-right salala si-right sashaya impahla sa right ekuseni wabonga manje angisazi kwenzakalani ngempela. Isizathu sokuthi ngibhalele le show le ukuthi izongisiza ukuthi wena ukhona besenzani izolo Asikho isidingo ngoba phela sokuthi bowujabule wazi nami ukhulume ngijabule Asikho bekwenze isidingo njani? sokuthi wazi ukhulume lezo indaba la emacamereni angazi ukuthi wena Uyakwazi ukuthatha indaba enye ilethe emacamereni bese ngikhuluma la usakwazi futhi ukuyiphendula. Ayidingi ukulungiswa le yade niyenza izolo. Angithi niyenzile naba happy nobabili. Kodwa phela ukhombisa inkinga yini? Nansi kangekho happy ngayo manje. Le ndaba yokuthi wena ubone ngazi ukuthi ujola nodade wakho. Oh wena uyi-spokesperson sakhe wena. Cha ngizolungisa. Umkhulumeli wena. Ngizolungisa lapho. Yeah. Awuqhubeke thando sami mhlambe ngizoyizwa kahle awuyiphinde uthi kwenze njani? ngithi wena ujola noThabile udadewethu ujola naye. Yes. Uyazi mina ngendlela ebengijabule ngayo bengitshese mhlawumbe uzongitshela ukuthi ubambile mhlawumbe uqhwi inyanga noma inyangane ezimbili ngithi awuso celebrate nje ukuthi mhlawumbe sesizoba nomntwana.
Oh, vele umntwana umuntu enimfunayo. Siseyinhlelweni Niseyinhlelweni. siseyinhlelweni Okay. ukuthi sithole umntwana. Kodwa while unifuna umntwana kuney'nsolo zokuthi futhi ujola nodade wakho. Mina ngizazi Ngokwani? iy'nsolo ukuthi Mhlambe ziqhamuka. sese ama-facts, get your facts straight ukuthi yindaba uthi umfokamlotshwa ujola nosisi wakho omncane. Ingoba mengabe ngihlala phansi naye Thabile nomphathi wehlelo. Indlela akhuluma ngayo na expressa ngayo ngiyabona ukuthi lo muntu akhuluma ngayo umuntu oyedwa phela lesijolo ukhuluma ngayo. And futhi mengabe ngihlala naye phansi Thabile kuningi angitshelayo and lokho angitshela kona kwakhe sona isithombe saSandile manje ngiyabona ukuthi vele ukhuluma ngayo noma enga-expose ukuthi uyi kodwa mina ngiyabona ukuthi uyi and futhi enye into engenza ukuthi ngize ngibhalele show le ukuthi uThabile ngimbambe esefuna ukudla amaphilisi e-abortion okukhipha isisu. Oh, uThabile ukhulelwe futhi. Yes, ukhulelwe. Abortion. Hayi, mina pho ngihlanganaphi kahle kahle. Ngifuna ukuyithola lapho ukuthi ngihlanganaphi mina. Wena uhlangana ekuthenini uThabile mengabe ekhuluma. Ngiyabona ukuthi ukhuluma ngawo. Oh, okay. Yes, ingakho ngifuna ukuthi wena uzuyikhiphele wena iqiniso lakho. Uyena othe umithiswe yimina. Uyena othe umithiswe yimina. Akasongo ukuthi umithisi. Angimithisi ingane. Ngiyaxolisa ingane le ukungena ingane emlonyeni. ngimithisi ingane. Dadewethu veze ukuthi izinto ayikhulumayo ziyafana nezinto oyikhulumayo wena whenever ukhuluma ngoSandile. Ngenzeka mhlawumbe ukuthi kunezinto ezi-private. Kahle kahle mama usuyaphuza ne. Ngokwazi kwami angikwazi ukuphuza utshwala. Noma khona lento osoyibhema. Ayikho into. Uyithatha phi lento oyikhulumayo? Wena mphathi wehlelo mengitshela ukuthi yindaba ngibone ukuthi uThabile ukhuluma ngayo Thatha indaba zethu umphathi ohlelo. njalo mengabe sikhuluma ngezindaba zasekamereni usho exactly izinto uSandile azenzayo. Oh, okay. Yes, kunjalo. Oh, suthi wena unako ukukhuluma izinto ozenziwa uSandile nosisi wakho omncane. Asheshe selungise mfowethu lento. Angihlangani noThabile mina. Angihlangani futhi naleyo ngane. Angiyazi. Angaze ngenze ucansi naleyo ngane. Ngingayenzani le ngane? Ngavele ngiphula amanyonga le ngane. Incane kakhulu le ngane. Ufuna ngiboshwe? Okay. If usho njalo ukuthi nohlangani yazi ngizobe sane ngimtshela uThabile asikhiphe lesisu lesi. Asikhiphe. Wena ngithi vela uhlangani. Uyazibona ukuthi khona lento ngizomtshela ebhemile. ukuthi nje asikhiphe isisu uphele ngalesisu lesi. wena udliwa khona lento oyidlayo. Ayikho into engidlayo. Ikhishwelani ingane manje isisu sikhishwelani? Usuhlangana ngoba wena uthe uhlangani noThabile. Cha, Yini manje sikwenza ukuthi uyibuze ukuthi sikhishwelani? Manje mase ufuna ukubulala umphefumulo ongenacala uthi akwenziwe njani? Uthi angithini? Okay. So udadewenu umkhuze ethi ukhiphe isisu. Yes. Ngoba usola ukuthi ngenzeka ukuthi lengane ayikhulelwe eyaSandile indlela abekhuluma ngayo. Yebo. Now uyathela nguSandile ukuthi uThabile ukhulelwe and ubefuna ukukhipha isisu. Wena Sandile uthi leyo nto leyo awuyazi ukuthi yenzeka kanjani. Hey mfethu amampunge lawo. Angiyazi leyo nto. Awukaze wazama ukujola. Oh, bingane mfethu le ngizoyenzani ingane? Ngingenzani nale ngane? Yini engingayenza nale ngane? Okay. Cause usiseqala ngiyabona ukuthi ngane impela because ngiyakhumbula eqala ishow ushilo uthi uneminyaka ewu24 nangalesikhathi esibhalele. So ngiyacabanga ukuthi ngempela uThabile ingane encane ngempela kunawe. Ngibone ngathi ukuthi mhlawumbe ngabe iphutha kakhulu ukuthi ekugcineni kube ukuthi wena wajola naye wazi wammithisa okungaphezulu kwalokho. Hey mfowethu. Hey kona angisazi ukuthi ngizothini ngoba manje le ndaba yini ongayazi ngoba manje ngiphatha kabi lento ngoba manje kona mfowethu uyabona othandweni kuyahamba kuhambe kube khona izinkinga yabo kahle kahle umama angaze angenze ngiyenze le nto ngempela ngendlela angiphatha ngayo yena lo mama. Okay. Ngingaze ngigcine futhi ukuthi lento ngiyayenza noma ngingasho ukuthi ngiyenzile kodwa ngaze ngigcine kungathi ngiyayenza ngendlela engiphatha ngayo. Uma ukhuluma ngendlela akuphatha ngayo what do you mean? Mhlawumbe khona izinto ezenziwa manje ongazithandi noma khona izinto kwi relationship yenu obonayo ngathi akenzi kahle. Mfethu kube off cameras ngabe mfethu ngiyakutshela nje iqiniso mfethu ukuthi yini inkinga yami ephakathi kwami naye umama. Asikhulume mfethu yabo njengoba sila sizolungisa ngithi yena kodwa mfethu National TV usebhalile yena ngani? Yes. Wabhala siyazi manje ukuthi wena usolakala ekutheni umithisa udade wabo. And I'm sure yihlazo lelo ukuthi abantu balibuke. Naye ke khiphe zakhe indaba sizwe khona sizokwazi ukulungisa.
Ey bafo umama umama ubuye angishaya isandla mfethu ubuye angishaya isandla. What do you mean ukushaya isandla? Unako nje ukuthi abe namamuthi ufuna senze ucansi mekuthanda yena. Kodwa ubuspikela la ukuthi izolo mnabisile wahep wavuka ekseni wabonga. Bethandile. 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 Unjalo nje mfowethu unamamuthi kahle kahle. Oh. Yabo. Nami njengomuntu wesilisa mfowethu ngibone ukuthi umuntu wesifazane bazizela ke ngizothini ke ngoba isikhathi esiningi bayizela. Naye udadewabo. Uze wafika kumina engenzela izinto engayi-understand nami ngabona phela ukuthi hayi le ngayifunda ivaliwe ukuthi uyangifuna lo muntu. Shuthi manje uyavuma ukuthi ulalile nodadewabo noma nijolile. Uyazi bafisa ukaphi? Isuka kuyena isithandwa sami lesi. Okay. Isithandwa sami sinokuthi sixoxele abangani baso oqala. Indaba zethu zothanda. Isithandwa sami sinomkhubo ukuxoxela udadewabo lo mncane. Incane le ngane ukuthi angayixoxela indaba zethu sobabili. Uyayizwa lonto ukuthi senza kanjani? Mina ngibuye ngimphoqe ngithi akaphenduke. Ngibuye ngithi akabhekele kwaZulu. Ngibuye ngithi akabhekele Potchefstroom. Ingane ke manje mase ingibona iyafuna phela nayo ukuthi experience lento. Uyayibona lona. Nami ke njengesoka njengomuntu onemizwa mfethu ayikho indaba into engingayenza. Ayikho into engingayenza. Mina kodwa ngifuna ukubeke ngembaba ke bafo ukuthi ya lenzekile iphutha. Ngazithola sengilala nodadewabo. Mekuthi ulalile nayo ubu aware yini ukuthi ugcine ekhulelwe and ingane yakho njengamanje kumele ikhishwe ngokwadadewabo and nangu umuntu okuyena ovemba ukuthi udadewabo angasikhiphi isizo yilo wena oyitshela ukuthi uyamfihlela iqiniso. Cha mfowethu bengingazi ukuthi mhlambe ngingathi mengithi ngiyantshontsha bese vele kuyanakala. Sithandwa sami khona la nawe obarongi khona. Unaka ukuthi ungishiye nayo ingane le. Uvela uphume uye ezitolo. Usho ukuthi asenze njani? Sithandwa sami mina nawe kade sasizama ingane. Kade sasizama uyangazi ukuthi ngifuna ingane mina nawe. Ingenzeki. Uxoxele yena udadewenu futhi. Ngakho ke ngizothi mhlambe kungenzeka ukuthi kwenzeka. Kungenzeka ukuthi kwenzeka noma ngingenaso isiqiniseko. Yabo. Ngangeke ngiyimithise ingane ngosuku lokuqala ngilalile nase imithi ngangayitsheli. Sandile emva kweminyaka emingaka. Emva kweminyaka emingaka. Bese wathi usiyakha ngosungazi ukugange ngengane encane yasekhaya. Sithandwa sami. Iqala selikumina. Mina phela ngizithanda lezi zinto lezo sokuzenza kumina. Uyangazi ukuthi mina ngumuntu onjani. Hayi ma. So kusuke kumele ngixoxe ekhaya ngisho ukuthi uSandile uyabuya endlini angenzisa ukuthi nokuthi because ngisuke ngingakuthandi bengazi ukuthi lokho sekuyiqala ukuthi mina ngiyakhuluma ngiya-express ukuthi ngifila kanjani. So uSandile uyazi ukuthi awuzithandi lezo zinto noma mawuqala manje ukumtshela. Uyazi sihlezi sikhuluma uyakwazi. Umama wena mfowethu unokuthi angafuni ukuthi silenze nje ucansi nje sikhululeke. Yayizwa lonto. Unako ukuthi afuna senze ngendlela. Yabona kahle kahle ngiphathisa sengathi manje sijola nabantu abadala kule relationship yethu sibadala. Yabo ufuna nje mengeke ngathi akenze akabheke nje ade ngisho mfethu mengeke ngathi abheke ePotchefstroom akafuni. Athi ngiyithatha up lonto. Ngithi akabhekele eZululand akafuni ukubheka eZululand. Ngenze njani ke? Ufuna into eyodwa mama. Yebo. Manje ingane le mfethu ingane mfethu nesibindi uyahleka. Hayi sandwa sami angihleki. Sengiyasho ukuthi nawe iba active. Nawe mesisobabili ikhombisa ukuthi sisobabili endlini. Akekho umuntu osipopola njengala makamera lawo. Okay, Sandile ngoba ngathi inkinga yini la. Indaba nje nginganenzeli izinto zibe lula. Ubese niqhubeke nothabile nengane nikhulise mina ngiphume empilweni. Wena mfethu ngilethele la ukuthi azongana. No, angiklethelanga. Ngiyabuza mfethu ukuthi azokutshela. Angithi usewuzolungisa. Why ujela mina? Mangithi usewuzolungisa. Ukhuluma nobani. Lungisa phela ngiyaliwa lungisa. Okay. Lungisa wena ongilethile wamletha la. Angitheni ucelelana ukuthi uzolungisa. Thina sifuna iqiniso kwena. Wena uyaqhubeka namanga. So mina ngikwenzela izinto ukuthi zibe lula. Ubese uqhubeke nayo Thabi. Nithandane nengane ikhule kube mnandi kwami nawe uyazi sangikwazi. Kodwa sithandwa sami ngizoba yini ngaphandle kwakho umuthi asiyeke lento ngoba ngiyakuthanda. The time ukwenza lokho ubukwenza ufeba ubungacabanga ukuthi wena sithandwa sami umnandi kodwa manje awufuni ukulungisa kulezi zinto ezincane ngikutshela zona engicomplaina ngazo ukuthi zilungise. Ngeke ngenze into ngingayithandi.
kanjani isithando sami isithandana ubani omnandi? uyayibona-ke into engenze ngize ngiye enganeni uyawazi ama-2K uyawazi ama-2K ukuthi kanjani iyona-ke lento engenza ukuthi Sandile ngithi qhubeka cha sithandwa sami musa ukuthi ube nolaka mina anginalo ulaka lento siyayixoxa khuluma phela mfowethu uyangala manje qhubeka nawo-ke phela mfowethu ngiyamthanda ngifuna ukuthi ngiye kubo ngiyomlobola lo muntu Kodwa manje Lungisa uzokwenza njani ngosisi wakhe? hayi phela Khona usisi usisi wakhe wakhe manje osekhulelwe. Le ngane mfethu, izoyenze njani? usisi wakhe Noma phela- naye usisi wakhe ubomtshela ukuthi umnandi njengoba uqeda ukutshela no usisi wakhe besintshontshana kahle kahle angithi uthi angikhuluma iqiniso Mhm. besintshontshana ukhulelwe-ke manje lo muntu ade ntshontshana naye. hayi mfethu mina ngiyibona ingekho inkinga lapho ngoba sovele sikhulisa ingane thina nesithandwa sami sakhumuza sikhulise yona ingane kadadewabo and futhi asikhuluma ukuthi mhlambe kuthiwa ngiye kozalisa ngaphandle udadewabo uzoyinakekela ingane yakhe sithandwa sami ngiyacela ngicela uhlisa umoya sithathe ingane kadadewenu siyikhulise sakhumuza Angivumi. ngiyacela Mina ngeke ngiyithele ngehlazo. Wena qhubeka noThabile, niqhubeka ngithi uyena oright, uperfect, uyaperform uyi2K umnandi yena ngithi kwenzela itayela lezo ethandayo. Qhubeka naye ke, nikhulise nengane le mina nginankinga. kodwa yena ngithi akaxoxelanga ukuthi senzani Ubani? uyena uThabile Ngikutshelile akaxoxelanga ukuthi mina ayikho into engingayikhulumi noThabile. Kusho kona ukuthi naye ayikho into angayikhuluma. wena kahle kahle ubone senginesisa ngithi esekhipha isisi wena Ushilo ukuthi uThabile umtshelile ngomjodo. ukuthi akalibizanga igama lakho kodwa izinto iy'tayela lezo ozithandayo othi akazenzi umtshelile ngayo. hayi kodwa naye phela angaphilisi komuntu omdala engathi isalukwazi esidala futhi bangayenzi lezi zinto ezenziwa manje hayi So ufuna ukuqhubeka naye uManzimande. ngiyamthanda At the same time umethisela udade kodwa wakhe. ngiyamthanda uManzimande Nenze njani-ke noThabile? eyi uThabile uzobuma wengane-ke Nigcina ukukhuluma nje i-relationship yenu ibime kuphi? ayikho into esikhuluma noThabile Hmm. ukuthi nje angiphe ngibe right bese siyahlukana Masubuyela kumuntu wakhe. yes ngoba ngiyamthanda umuntu wami Mhlambe Brazo ongizame ngefoni sibone ukuthi senza kanjani. Ngoba manje kufanele sithole ukuthi kwenzakalani la. hayi sithanda sami uthini ngalonto asilungise indaba yethu cha asilungise udaba lethu kungaze kufonelwe ingane asilungise udaba lethu Mina mphathele ngizocela ukuthi uThabile ungamfoneli. Because Okay. useyingane encane. Yeah. So angifuni ukuthi kuze kumosheke a-exposeke. Mhm. So ngizocela ukuthi ungamfoneli. Maybe ngelinye ilanga mase ngisekhaya sengikhulumile naye usengeza naye kule show azochaza iside lakho ukuthi kwenzakalani. Okay. kodwa mfowethu angikho happy Okay. Ungekho happy mfethu. Iyaphi-ke manje i-relationship yenu noba-2? umama wasekhaya lo ngiyamthanda ngifuna sakho umuzi kodwa sithathe le ngane yami dadewabo Mm. ngoba akanginiki abantwana kunini sazama uyazi isithandwa sami wena fanele ngabe uyayi-understanda yize ibhlungu lento kodwa uyi-understand ngoba kade sasizama Ayikho into engizoyi-understand. Sengishilo ukuthi lokho engikusho ikona. Usuke enhlizweni engqondweni. Sandile ngithi. Mfowethu, phela ngincengele phela nawe. Angisakudingi Sandile. So- bafo nawe ngincengele Uyamuzwa mfethu ukuthi kwenzeka iphutha and udade wabo uyena kade eziletha kuyena. So wagcina naye ephunyuka enza amaphutha njengomuntu wesilisa. Kodwa inhliziyo yakhe ikwena. So usafuna ukuthi umnikeze elinye ithuba futhi noma kunjalo. Usevumile futhi nanokuthi ulalile nodade wenu and akubangi ikhathe eziningi uyathuka nje impela ukuthi ukhulele. Kodwa ke nawe songaze ulale nomuntu ungacondomise. ya mfowethu ngiyalibona lolu phutha yiko ngithi ngiyacela umama ehlisa umoya silungise inkinga zethu sakhumuza kababa mina ngifuna ukuvuke ikhala kaMlotsho ngayi isithando sami lesi Angithi mina ngi-useless. Bethe ngikwenzela izinto zibe lula. mina thandwa Ukuthi sami angishongo ukuthi useless hlukana nami. ngithe mina okokuqala engenzi into engenza ukuthi ngiphumile ngaphandle okokuqala yilento engisho ukuthi ngikhathele isandla uyangishaya mina ngithi ngifuna senze ucansi okokuqala lokho okwesibili ungishaya nje unamamuthi okwesibili awuzenzi lezitayela ezenziwa yilezi ngane noma ezenziwa uThabile Eziziphi kanti le zitayelo oyifunayo wena mfethu? futhi uma ngishilo manje bafuna ngiphinde into eyodwa Cha, ngishilo ngifuna ngathi ubheke ubalo ukuthi kufunani wena cha nawe mfethu Khona ezodwa nawe mfethu nawe ufaka usawoti esilondeni ngokwakho wena uzolungisa kodwa manje ubukeka njengomuntu ongazi ukuthi manje Angithi manje uyayiqhatha le sizohamba la etholile izitayelo mama.
Angithi akazazi. Bafo Wena nawe umtshela ukuthi akaphenduka abhekele ungamtsheli ukuthi hayi, enzeni. uqonyiwe wena mfethu wena uqonyiwe. Okay, asiqhubeke nasi silungisa umjolo wenu. Silungisa Ungayenzi umjolo wenu. lento, Hayi i-wrong wami. lento. Mfethu asilungisa uthe sizolungisa. Njengoba se Ngiyavuma manje ukuthi iphutha ngilenzile. Mhm. Uyayizwa lonto. Ngalala nodadewabo sathola ingane ngoba kade sasizama ingane asiyitholi. Mhm. Uyayizwa lonto. Okay. Ngiyaxolisa. Isithando sami ngiyaxolisa isithando sami namanje ngisasho ngiyaxolisa. Kepha kodwa ngiyakuthanda ngifuna sakhumuzi nawe. Mina ngisekho kwenu, ngivumela kwenu. So kukusiza nawe ukuthi uphume kumina. Hayi Kodwa-ke, ngathi dadewethu- ngathi ke le ndaba ke sezodinga manje imindeni yombiliki. Awukwazi ukuthi uvele ungale nje kalula. Mina ngikhokhile kini. Ngizobuyisa phela inkomo ukuthi uyayidinga. Mina ngisakufuna sandile. Hayi ngeke awuzuphela kanjalo nje. Kalula nje kanjalo. Sekuphelile. Yes. Ayikwazi sekuphelile. kwashesha. Sekuphelile sandile. Yini enye ngikuhlupha ngayo ngaphandle kokuthi ngizalise lokhu uzalile. Ihlazo lezi bazothini nje abantu omakhelwane bazothini emphakathini bazothini. Yabona ke Uthabile ingane encane. yabo manje encane. ufuna ukwenza exactly lento engikhuzela kuyona ukuthi uthathe indaba zethu uzikhiphele ngaphandle. Ubani ozobetshela umakhelwane ukuthi mina ngimithisa uthabile? Indaba ayihlali phansi njengoba nale ngitho Hey exactly angithi into engisho Ayihlali ukuthi wena phansi. uhamba utshela abantu. Ingane uyayitshela ukuthi ngifuna ukuyenzana. Ibone wena uthi awufuni ukuyenzana uthi ingane izongenzela ke mina. Maseyenza seyizala sekuyinkinga. Oh wena ubu-enjoya. Cha benga-enjoy. Bekumnandi. Angisho ukuthi bengi-enjoy ukudlula U-enjoy. kuwena. Wena ngiyakuthanda Ushilo umnandi. nje uthe ithi okay. Sithando sami ngithe kuwena ngithe mina ngiphenduka. kodwa ngithe kuwena umnandi. Uright uyanganelisa. Inkinga yakhe awufuni ukushaya izitayela lezi engizifisayo nami. Khona ukuthi othandweni mase wena mfowethu usemke embedeni. Yabo kube khona lo uzofika khona esigabeni ozofika kusona sengathi ungenza noma yini kumuntu wakho. Akafuni. Uyakunqabela. Uthi ngiyithatha phi yonke. Okay. Kuyacaca phela ukuthi shisa ngikwanelisa. Kodwa yabo ukuthi kushuthi awumanelisi ngempela. Hey, kuyacaca. Because ukhala ngezitayela uyaqala manje ukukhala ngale zitayela noma mhlawumbe Uthathwa waphi lo muntu lo? Uyaqala Uthathwa waphi lo muntu mfowethu? Uthathwa waphi hayi nawe musu lokungibamba. Shuthi uyayithola kulabo abanye. Uthathwa waphi lo muntu lona? Abayibona kubona mina Uthathwa waphi? sengithi hayi. mfethu yabo njengoba sina Hey, sizama ukulungisa Hey bu. umjolo wenu mose kuyenza lento ibe complicated. Lalela umama uthini nomama lalele wena ukuthi uthini khona nizohamba la yonke into ihamba kahle. So manje niyakhuluma ukuthi egcine nasikho isixazululo ayikho futhi into elungile. Lalela mfowethu, awuzungitshela ngomuzi wami. Nawe ngeke ngikutshele ngomuzi wakho. Isithandwa sami ngithi mina ngiyasithanda ngifuna ukuqhubeka ngilobole kubo shade sakho umuzi athathe ingane azoyikhulisa nami ngiyikhulisa. Ngoba akangitholile abantu ngenze njani ke? Ngoba sekuvele selichithekile. Nangu fami lo uthi nje noma amaphutha esewenzile ephumile esandleni njengendoda kodwa usafuna ukwakha umuzi nawe Uyambona nikhulise nje ingane siphala yadadewenu. lesi. Hayi mina angivumi. Awu, Senganele ngi-right. hayi mama. Mama hayi. Ngi-right sandile. Ngicela ukuthi ke okungenani sizama ukuthi sibize imindeni yomibili ngiyibekele lokudaba ukuthi ngathi sinenkinga and futhi uqinisa ekhaya. Ingubo uyazi Ngiyaxolisa iphutha lami ngilenzile. Ngicabanga ukuthi kuhle ukuthi ngibize umndeni ikhulunywe lento. Angazi futhi ubona kanjani. Ngoba kwasekuqaleni bekufanele ngabe umebona ukuthi kunenkinga khulume nami. Nami ngibiza umndeni wami abiza umndeni wakhe sixoxa ukuthi angilethe emakhamereni. Because lento anikaze nayikhuluma before. Ngiyaqala manje ukuyikhuluma. Akazi. Ngamtshela ngathi mekunenkinga akeze kumina. Wena Sixoxe. uyakhuluma iqiniso ba wena namanga. Umuntu amanga ingakho namanga kakhulu. ufuna Ingakho ukwazi konke. ngibhalele show kwale show Mfethu, bengazi ukuthi izongisiza ngithola Sitheme ngabe isixazululo. siqala nawe wathi yonke into i-right kwi-relationship Hawu. and manje sekuvele iy'nkinga ey'ningi. Phela mfethu Kuvele bengeke ukuthi unamanga kuvele ukuthi uya-cheat-a especially u-cheat-a nodade wabo futhi. Ibhomu elikhulu kunakho konke kumithisile ngaphezulu. ya mfethu ngiyakubona Wena lokho. kade uthi ingane incane liya uyimithisa kanjani ingane incane? Ya mfethu ngiyalibona iphutha kodwa naye umama unephutha lokusaxoxela ingane bese suka lapha ashiye noma kanjani sobabili uthi asenze njani. Dadewethu Useblame ingane. sikephi-ke nawe isidingo sokuthi uyixoxele yonke into eniyenzayo nobhuti empeteni ingane. Hawu. Mengabe nihleli nabandawonye niyakhuluma Yazi because ya. nomunye usuke express ukuthi mengabe ngihlezi Yazi ya. ukuthi wami kunje. Manje mina kumele ngithuli. Why? Mekuwukuthi lo muntu omxoxelayo uyahalela afuna uku-experience Ukuthi angaze vele Thabile ngimcabangela ukuthi engase enze into engaka ebemncane kangaka wesiphatha aphinda akhulelwe ngaphezulu. Ya mfethu ngiyalibona iphutha lami. That's why ngithi mfethu ngiyacela ukuthi
sinomama siyilungise ngendlela e-right. Mm. Angasheshi athathe isinqumo. Okay. Mama ungasheshi uthathe isinqumo, ngiyaxolisa. Iphutha lami ngiyalibona. Ngicela ukuthi sibe right, silungise izinto. Sithathe umntwana akaThabile masezelwe simkhulise. Yileso nje isicelo sami ngoba ngiyamthanda. Uyazi ngiyamthanda. Ayikho into engingamenzeli yona. Njengamanje abantu abala sebewu4 mfowethu. Uzama, uThabile, umntwana nawe. Ngenzeka mhlawumbe ukuthi njengoba nizokhuluma lento izokwenza ukuthi egcineni ebumndeni noba u4 noma mhlawumbe kuzomela kuphume oyedwa. Kwenzakalani manje? Asikwazi mfowethu ukuthi sithi sikhiphe oyedwa ngoba naye lo nengane uzoba nengane nami. So ngeke naye ngimkhahlelele ukuthi angisho usothandana kodwa uzohleze ingxenye yempilo yethu. Yethu ngoba phela ingane yakhe eyesithandwa sami. Yayizwa lonto. Ingane yami, ingane yesithandwa sami eyami. Yayizwa lonto. So kubalekile ukuthi azehlise. Sixoxe kahle lento, silungise izinto zethu. Dadewenu khulela ingane yesoka lakho, yendoda yakho. And isoka lakho lithi hayi ungayindawo njengoba uthi ufuna ukuhamba alifoni uhambe lisakuthanda kodwa ke futhi noma likuthanda kunjalo alikwazi futhi ukuchase away usisi wakho ngoba ukhulelwe ingane yakho. So kumele wazi ukuthi mawukuthi njengamanje niyaqhubeka seniqala umndeni omusha niba u4 wena udade wena nengane naye ke umfowethu. Shame. Mina ngeke ngikwazi ukwenza lokho. Nawu uqinisa ikhaya isidingo singekho. Ingakho ngithi mina angiphume besale bona beba umndeni because angithi ba happy ba right. Imake sithando sami ngicela ukubuza mama yini engayenza ofuna ngiyenze okukhombisayo ukuthi ngiyasola ngaliphuthe ngilenzile. Isola kuphi? Ukuthi ngilale nengane ingane vele leyani. Kodwa makusamaje nje la. Futhi Ngoba kube kuthiwa neqiniso buzoza kumina bengeke kuze kube yimina osukumayo ngize ngibhalele le show ukuthi izongisiza ngokuthi ngifuna ukuthola iqiniso kuwena. Bengivikele relationship yethu. Uyivikela lapho ubuvela usuyimoshile. Bengivikela. Ngivikelele ekutheni ngiyazi ukuthi uma uyithola lento noma ngikutshela izokwenza lento yenza manje. Angithi manje usahlukana. Qhubeka-ke nodade wethu ngoba uyena uyakwazi ukuthola ingane mina ngikwazi ukuthola ingane akithi mina ngikunelisi. Hayi angeke ngikwazi. Kodwa kuyimisela ukuthi ekugcineni uzokwazi ukuthi ukhulume nomama umtshela iqiniso isikhathi mase si-right bengizokhuluma. Isiphi leso sikhathi? Yabo isikhathi mina ngiyasazi mina isikhathi esisoba right ngikhulume naye kodwa isikhathi mase si-right bengithi ngizomhlalisa phansi ngihlalisa udade wabo phansi sixoxe udaba. Futhi ke uThabile uya-understanda ngoba uyazi ukuthi wenzeni udade wabo. Yayizwa lonto uya-understanda ngamtshela ukuthi uma kuuthi le ndaba iyavela because wangitshela ukuthi ukhulelwe. Ngathi uma ivela le ndaba ofanele azehlise akhombise ukuthi udade wabo omdala futhi wenza iphutha ngokuthi alale nendoda yakhe. Okay. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe le episode kuzomela ingapheli kanje ukuze sizoshare nombukeli ene-idea yokuthi kwenzakalani going forward. Mhlambe into esingayenza ukuthi sibe no episode 2 wenu sekukhona naye uThabile sizozwa naye iside lakhe and also sithole ukuthi isinqumo siyophuma lapho senikhulumile nonke sizobe sihamba kanjani. Kuyazwakala manje manje. Yebo kuyazwakala. Ungakhali phela mama. Ngeke ngakhali ibuhlungu into yenziwe. Uzolunga konke. Ayike mbukeli uyabona ukuthi ke episode namhlanje bihamba kanjani. Nawe uma ukuthi uneyinkinga ezithinta umjolo kulula kakhulu umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Ukuthi nje uyabona ukuthi khona into ongayiqondi kahle emjolweni wakho wozani la sikhulume nani then mase sithola isixazululo. Kakhohlwa ukusilandela kuzona zonke izinkundla zokuxhumana ungaphinda futhi ke usubscribe kuyona le show esiyibiza ngokuthi umjolo show. Igama le show silungisa umjolo lami igama ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Ahlangane noma kanjani ku episode elandelayo ngokuzayo. Siyabonga. Usandile unamanga. Umuntu onamanga kakhulu uyiqiwi. Kwakonke lokuconfessa la into engekho nje unamanga ngoba anqena ukuthi mase sesifikile ekhaya ayishintshe sonke le story lesi indlela namanga ngayo. Mina ngikhathela amanga Sandile. And futhi noThabile kusisami angisiboni isidingo sokuthi ezezeze lana because isithunzi sakhe sizophoxeka. Nasekhaya bazombuka njengomuntu onjani. Edlala uSandile umuntu onamanga akuyena umuntu engamkholwa unamanga kakhulu. Mina ngikhathela uSandile. Okwenza uzama namhlanje bengingakulindele kodwa ke ngithola isifundo sokuthi alikho iqileli izikhothe emhlanje.
konke okwenze bumnyameni kuhamba hambe kuziveze kona. Kodwa ke nginethemba lokuthi mina noZama sisazohlala phansi silungise udaba sibe right sakho umuzi wethu. Ngiyabonga.